Engathi sengiyadideka manje yazi nami bafo ngapha ngoba udine wangitshela ukuthi mina umama wakhe washona. Ngafa mina sengifile. Ungcobephi konje? Uphi lo Dino? Uphi ngefona? Awu kanti lixoki noba lixoki nalo Dino ndini. Awuthanga ushonile. Dino wazela. Yini odamba? Yini? Uyize ntoning. Mina kushaya ungcoba nini wena? Uyangcwaba wena. Abantwana. Ushwele nini? Wow, yenza kanje. Umphile bona. Uhanjiswe yini umuntu omdala ekhaya mhlambe yena uDine esengisho unexesha elingakanani futhi ehambile. Una 8 months ehambile uDinewo and njengoba ehambile uDinewo abantwana bayahlupheka nama birth certificate angazi ukuthi wawabeka apha abantwana ngikwazi ukwenza lutho ngento ezabantwana. Moleni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya lami igama ndingu-LAV AWS pronounce love asinkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nsokulayita umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngumama lana, umama wethu usuka all the way from le eMpumalanga, uthi nje ufunana nendodakazi yakhe eyanyamalala yabuya ngapha eGoli yashiya nje izingane ezimbili lena. Isibalisele nje into eninzi pha efonini sathi mama ungawari sobuya ke sizokukoleka sibone ukuthi singancedisana kanjani siyifumane indodakazi yakho ukuthi ingakuphi nendawo. So into esiyenze njengamanje guys, ngoba ningibona nje ngincebeleke kanje ngiyiplomele ngimele uBlackseen ukuthi ngixalele ukuthi ayindoda senimfumene lo muntu because bayomlanda le ngase Park Stage. So ngiyazonibona njengamanje guys mayingabe baza naye umama sithi ukuxoxisana kabanzi si understand ukuthi lo mntana uhambe kanjani ekhaya kwaye ke ufuna ukuthi umama simncedise kanjani kuyo yonke le situation. Ngizonibona njengamanje guys ithi ngiyojoina uMr Blackseen ngale mase ngabe ufikile nomama because bathe kumina basendleleni bazofika njengamanje. So ngizonibona njengamanje guys. Well guys, ngoba bengishilo ukuthi ngizojoina uMr Blackseen lana sibone ukuthi nomama ngoba sekafikile nembona umama lana sebebuye umlanda ke ngale Park Stage. Umuntu omdala ninjani? Ngiyaphila ngezwe wena mfana. Ngiyaphila nami umuntu omdala. Hey mama, ngiyazi ukuthi besincokola nje lapha efonini usanibalisela ngale ndaba ukuthi kanjani. Ngasho nje ngiva no Blackseen ebuye ezonichazela manifika lana kancinci ukuthi bewuthi kwenzakalani. Kodwa mama ngifuna ukuthi nje le ndaba ngayiva kangcono futhi ngayi-understand kangcono mayingabe uyisho kumina njengamanje nami ngithi ku-understand kabanzi ukuthi singancedisana kanjani yabo mama. Kwaye ke khona nama viewers wethu asibhekelele la ku Jozi Bioscope engathanda nabo ukuthi be-understand ukuthi umama simncedisa kanjani la ku Jozi Bioscope. So ngiyacela ukuthi umuntu omdala introduce ukuthi umama ngibani kwaye ke wayesibhalele namhlanje la ekhaya. Ngomama othandazile ngoba sithole umntanami uDinewo usiqhamuke eMpumalanga sibhuti. So uDinewo ushiye abantwana uhambile. Oyi-1 umntwana una 3 years, oyi-1 una 1 year. Yo, yazi uDinewo into azingenza zona. uDinewo uthatha amakhadi amntwana, uthathe yonke into ngendlela angalaleli ngayo, uyaphuza uyadakwa lapha ekhona ngiyazi. Uhanjiswe yini umuntu omdala ekhaya mhlambe yena uDine esengisho unexesha elingakanani futhi ehambile? Una 8 months ehambile uDinewo and njengoba ehambile uDinewo abantwana bayahlupheka nama birth certificate angazi ukuthi wawabeka apha abantwana ngikwazi ukwenza lutho ngento ezabantwana. Yazi ngithandi lento ayenzayo. Umuntu omdala kodwa sekwenza konke okusemandleni ukuthi sincedisane ma yabo ukuthi sizofumana. Ngiyaxolisa ukuthi ngikubuza imibuzo kanje ngizama uku-understand nami yabona ukuthi impilo since beyinjani kulo lonke ixesha ngoba ebengekho uDinewo kanje. Yini mhlambe umuntu omdala yamenza ubaba wasekhaya yena ubaba wakhe usaphila usekhona? Ubaba washiya uDinewo semncane ngamkhulisa ngiyi-1 lo mntwana kodwa beka umntwana ongakwazi ukulalela nje. Yazi yonke into yakhe uyenza wrong. Uyaphuza uyadakwa mawumkhuza afanele aphuma ahambe adube endlini ahambe. Uyangala. Uke wahlala about 2 months engekho endlini ngingazi ukuthi ukuphi ngihamba ngiyomfuna ngamthola njengoba manje ehambile and ngizwa ukuthi useSoweto angazi kuphi nendawo neSoweto ngoba mina ngiyazi Soweto ngihlala eMpumalanga. Yazi hayi so yasomcinga mama ngimasuka khona lana sexolisa ngiyaxolisa umuntu omdala ukuthi ngizwe lokho kodwa sokwenza konke okusemandleni. So uyasho umuntu omdala ukuthi obaba balengane zona baphi? Angibazi uyamazi ukuthi ufika se pregnant afika ngidacaze ngengane ayishiye lapho ngikhulise mina mayesuka lapho aphuma hamba yolanda enye futhi lesibili uyilande
Ulande na 2 weeks engahlala ekhaya. Yo. And niyabona mawuthi wena umuntu omdala una 8 months ehambile and inye ingane ina 1 year manje kushuthi uhambe ekhaya le inye ingane ina 4 months. Yebo njalo bhuti wami. Yo umuntu omdala amshobe kunzima ukuthi uzomkholise shem ezefike la ukhona njengamanje unyaka wonke. Uyayazi libisi idura kanjani bhuti? Uyayazi napkeni lidura kanjani fanele ukuthi ungqokise lo mntwana. And umntana kumele ke ngabe uncela ibisi lika mama cause ilona eli healthy. Yebo awazi. Ngiyaxolisa nomuntu omdala ngiyaxolisa kodwa siye safumana umthumkhondo ngeke nami ngachecka ngendlela zami umuntu omdala yabo ukuthi mhlambe ngamtrace kanjani ukuthi ngimfumane ngoba besinikezile ipicture yakhe yabo bengafumana wona umkhondo umuntu omdala ukuthi khona la endawo ohlala kuyo uyabo banginikeza iaddress sahamba sayochecka ke namajita lapha izolo uyabona sabona ukuthi hayi uyabonakala yena lapho khona so ngingathanda kona umuntu omdala ukuthi nje singamoshi ixesha njengamanje sivele siphuthumele ngakhona sibone ukuthi asizumfumana na kwaye kuchazela ukuthi wayenza into ebhlungu kanje ukuthi ekushiye nezingane zakhe esoqhube ehambe kwaye kehambe namakhadi wegrant yonke leyo nto uyabona ukuthi ayikho fair umuntu omdala ayikho fair yazi ngabe ungisize kakhulu mangamthola yo awazi singahamba mama cause kukhona leso wethu yabo singahamba mhlambe lekusina ngicela nifake umama emotweni guys yabo sizo mina ngizohamba ngi1 guys ngoba ngiyabona ispace lapho ngoba nifake le parcel luggage eninzi lapha emuva ngizohamba ngedwa mina gents okay guys so into esoyenza njengamanje sizohamba nomama siyozama ukucinga ingane yakhe uDineo uyasho ukuthi umama Shemu ube ngumntana ongamameli wabuya nje uzozala izingane ezishiye lapho and akusiyena kuphela umama obhekane nalo litoko cause ngiyazi ukuthi khona abazali umzalo obukele njengamanje Jozi Bioscope yasho ukuthi mntana nami lava siyazi kuba uyazi ukuthi nami le situation enithetha ngayo njenganamhlanje nami nibhekane naye endlini nomntana oyintombazana osokulisayo ngiyanicela abantwana basha ningazala abantwana nizalele ukuthi nina nizobashiya nogogo babo nogogo nabanye nama family members labantwana nibazisela ngemhlabeni uthi nizoxakekisa abanye abantu ngezingane zenu zala umntana sowazi ukuthi usho kwayeke uready ukuthi uzomnakekela uyabona dani ukuthi uzomlaxaza gogogo kanje soqhubha ubaleke namakhadi wegrant ungumuntu oselayo ngumuntu ongamameli ngiyacela kagazi ukuthi nihambe nami sishaya imoto siye ngale sibone ukuthi singayenza kanjani singamncedisa kanjani umama esifumana ukuthi sibuyisele uDineo ekhaya eyeke ukuthi evise umama inhliziyo ebhlungu kanje. Okay guys so sesifikile lana sive khona umkhondo ukuthi bathi uSistine uhlala ngakhona umuntu omdala kukhona lana ke size ngakhona ne so ngiyathemba futhi ngiyakholela ukuthi ukhona yena ngaphakathi yabo so ngiyacela ukuthi singene simcheck umuntu omdala. Okay singangena. Okay singangena Mr Blacksine Buffalo asingeneni guys sibone so ngicela ungivulele king singangena man sibone wathi uhlala khona la eish ngathi ngilomjidi ngingambona izolo lo sho bafana ngiyaphile Simbona. Ugrand mfethu. Ngiright nina. Mfethu uyamazi wena untombazana bathi uDineo. Udineo hayi ngiyamazi bhuti wami uDineo ngabe wenzeni mangathi ngiyabuza bhuti wami. Hayi wena bhuti akusinde etheni wena mfethu ne ungasondela ngapha na bhuti wami singitsafa nje ukuthi singawelwa imoto yakho lapha ngusipalele umama lana ngoba bengishilo ukuthi sihamba nomama yabo yebo umama kaDineo so besifunana naye kahle mfethu ngathi sengiyadideka manje yazi nami bafo ngapha ngoba uDineo wangitshela ukuthi mina umama wakhe washona ngafa mina sengifile ungqobephi konje ngiyaqolisa mina umama ezala ushonile nani ukutshela ukuthi wena uhlobana kanjani noDineo uDineo ngihlobana naye ngokuthi wangitshela ukuthi uneyinkinga ngale ekhaya which is inkinga zakhona ngizazi na yini yakhe wena uDineo niyabangani hayi uDineo ngathi nomuntu wami uyohlala naye ungazange ngikhibe ngisho inkukhu okungenani okay hlisa umoya ma hayi mama zala yazi angisengiyadideka manje mina uphula uDineo wakhona
Uphi ngokushaya ingane eziwu-2? Khisa umoya phela ukhona. Uphi? Ngiyamfuna. Uphi? Ushiye umama ngengane eziwu-2 emakhaya. Ukutshelile ngalo ngoba ethi angakutshelanga ngomama wakhe. Hayibo. Ingane futhi. Ukushiya ngengane eziwu-2, enye ina-3, enye ina-1. No. Isana sholibomvu. Ngazi ukuthi akana. Uphi? Ngiyamfuna. Uphi? Wazi ukuthi akana ingane nje. Ehlisa umoya mntamtala. Ngazi hayi Khotman. Oh Khotman. No. Ngiyadideka manje ngoba uthi akana ingane kimi. Ukuthi akanayo izingane. Ngekhanye sizoqala nje sibe nezingane zethu. So manje makathi umamazala kunezingane nani umamazala nangu uyaphila la kodwa uthe ushonile. Uthe ushonile. Hayi Ngaba lo Dineo yazi. Ungamphila. Uphi yena? Uphi lo Dineo? Asasama. Oh kanti lixoki noba lixoki nalo Dineo ndini. Hey, uyabahlaza oDineo nje. Yazini? Uzohlasa. Ehlisa umoya. Ngihlahisa ukuthi ungaba ngiphila lo mntwana. Uyasahlanyisa. Uthi short asicela simele la mama singarasa. Dineo. Singarasa. Awungena umbizi. Umtshele. Dineo sanibona wesisi. Bufalo bambani lo muntu. Bambani mama. Ngicela umsisela. Ozala sondela ngapha. Uthi sifuna mina ufuna ukukhatha umntwana. Kulini wena? Ubashiye Kinale banana. Ngicela Wenza mina kanje. Awuthanga ushonile. Dineo ozala. Yini ojamba. Yini? Kujuyisa ntoning. Kujuyisa ntoning. mina kufanele ungaba nini wena? Uyangcwaba wena. Abantwana. Ushule nini? Abantwana. Akina bona. Wow, ngenza kanje. Kibanga umphile bana. Umphile bona. Apho birth certificate yomntwana. Yebo. Dineo, ngicela nimsondeze ngakuthi Bale. Asiko violent live eshowini. Asiko violent. Yini le ufuna ukukhupha asiko violent la eshowini. Yini ufuna umbetha manje? Yeah? Ufuna ukumbetha mhlambi? Ngoba hayi Dineo. ngithi ufuna umbetha. Ngikwatisa. Asiselanga uzobetha. Dineo. Siqale sithiwa Dineo. Sorry. Yima. Dineo kwenzakalani u-right wesisi? Ke right. Yini ubekwa yini la? Ke ke monna ka moso. Uthi kumuno umama wakho umtshelile ukuthi uyaphi. Yima Dineo. Uhlwani. Bathole labantwana. Since when? Ubani lo wenza abantwana nawo? Okay, Dineo. Ngislima mina. Guys, imani ngisafuna uunderstand something la uma kancane my brother. Nawu ugaxalekile nje ngokugaxaleka. Nanga umuntu onenkinga la kumele si-understandise kuyo yonke lento le. Dineo ufunani la? Kitlile monna ngwaka. No. Umama wakho uyazi ukuthi uklile emunweni wakho. WhatsApp. Dawa ngaselaphi mina? Ngaselaphi? Ngisole eMpumalanga ngazi nokwazi ukuthi bokuphi. Uyadakwa yazwe ngani? Yazini. Ngifike ngimyeke ngishalo, Ukumjwethe ini? Ingane yakho shina 4 months. Kisile ngwana ofe? Unengane eziwu2 musu. Akina ngwana nna. Dineo uphika ingane zakho. Okay bank kankai bana bawo. Dineo ngishela ingane lo mntwana. Enye ina-3 years njalo Dineo. Ngishela ingane ene-1 year. Sena 1 year manje. Ushiyene Ngishela 4 months lo ngane. Una 8 months yonke Dineo uhleli lana wena njengomzalo ophatha umntana for 9 months ayikho nje nento ekuvisa ubuhlungu mntana. Ngwana. Akanayo inimba lofuna ukushawa. Ehlisa umoya mntamtala. Ngiunderstand ukwatile. Kodwa manje angithi sizama ukunderstand ukuthi yini attitude? No Dineo. No abantu no. Okay Dineo. Awutshele mina amakhadi. Njani masekanje? Amakhadi engane kuphi Dineo? Birth certificate yomntwana. Akupha ama-birth certificate. Okay, sesikhulumela iy'ncwadi zabantwana ngoba kumele bebe nazo izinto ukuze bekwazi ukungena esikolweni. Dineo, ucabanga ukuthi mhlambe ngumdlali ngamahlala ucabanga ukuthi Akidlali kuyalujweza ke. Yashwela Dineo, okay, uba ngenzeni wrong. umtsheli umthelile yonke lento ukuthi unengane. Emela batho bosabatse. Umtsheli ukuthi unengane. Asonzo emele no emela batho bosabatse. Ekumele ngalini. Mamazali uyamazi wakhe angimazi uthe ushonile. Ngishonile. So isilima kimi nawo bani? Mina ngishonile mina. Why uthi umama So wasa believe in na. Dineo. Sorry. ingane
Msadi wakhe mama. ingane Msadi wakhe. ukushadile umsado yini umshadile Ke mosadi ke okay, girlfriend ke nge. Girlfriend. wait nidibane kuphi ima ebale ima wena ngobuhlala la udibane kuphi nalo muntu kani Lo muntu lona Godman ngimthole ngathini emall which is ngamthatha ngathini kuye saqala ezabangani which is into yakhona isuke wena ufike kanjani le goli kanti ngifuna ukuthi mhlawumbe ufuna imali yami orangazi ufunani ngimina ngithi ufike usuke eMpumalanga bewuza kubani kahle so isilimu Ke fihlile hantle. kahle ma Isebe lengane. kahle ma ngona kusho umdala wakho Kopana ndawong. Why o kopana ndawong? Why Nitiba- don't you say o kopane kae? nikopane kae Re nina kopane Facebook akere. Hore ke tla mo ke tlile ka baka la mang? oh nize Facebook lo kubekela Ska pay. manje wena ku Facebook ikanje bayaxoka ku Facebook betha bana ingane betha bana bazozala Ngikopane le na strateng. Ka o kopana le na strateng. Sorry. niropane ku Facebook Ngikopana le na strateng. niropane ku Facebook manje wayengasho lo Facebook orini manje into esibhekane nayo unabantwana engingazi ena ngabo akakuxelela unomama wena engingazi usafisa ukuhlala naye na wena la hayi ngimnandi okay bafethu ngeke simoshe ixesha unempahla zakhe la unani yakhe la asikhipha namali no ngicela tata ngicela uthathe ukhupha mfethu bafethu sihamba naye lo mama sihamba naye ekhaya ama-birth certificate omntana Kiri. Hauna. akuphi ama-birth certificate ey'ngane Moki yang. ama-birth certificate ey'ngane namakhadi akuphi Okay, kitna ntutse. wena Dineyo ngathi nje kune-screw esingathi asisebenzi la enhloko yazi kune-screw nje engathi sithe qhungu kancane Ekhathwa ngifuna ukushawa lengane. unayo mara inimba mhlawumbe ukuthi ngoba kuye wazalwa waphatha yini kanti awuyitsiphi uzoyazelaphi vele ngoba ngathi uhlangahlangene no bafethu uqoqile khona izinto zakhe ncedeni thathani bafethu thathani le ntombazane donsani lo muntu thathani lo muntu mfethu ngicela unike uBlackson bafo ima bafo Blackson athatha uBlackson ithe kunikeza ibhegi yale ntombazana thatha lo mthithe kunikeza ibhegi yale ntombazana yebo bafo ngicela unike mfowethu ngicela nikeza uBlackson ibhegi lapho no ngene thatha ibhegi yalo ntombazana yonke thatha qoqani lapho impahla zakhe yizo lezi zinto nazo-ke mama thatha lento thatha engathathi into zakho thathani yonke lento ungazodlala ngathi Blackson ngiyanithola lapha emotweni sihamba naye lo yeMpumalanga njengamanje ni-check ukuthi i-fuel enough lapho so share nizothumela uBuffalo uyozohamba nabo lapho ngoba ngeke phela guys lo muntu ubaleka le emakhaya uthi kokuqala makafika la ku-boyfriend abadibane ku-Facebook ngihleli ngisho ngalo Facebook guys ngiyasho ngithi angisho ukuthi umshado awufumaneki ku-Facebook ngoba abanye bayiphendula i-DM manje bafumana iring nabo bazifumana sebenxiba iringi kodwa-ke sometimes most of the time abantu odibana nabo especially ku-social media guys umuntu ungamazi ngendlela omazi ngayo sometimes lowo muntu loyo useke ngabi loyal kuwena sometimes useke ngabi faithful kuwena ekuxelele the whole thing that you need to know ngobomi bakhe ngoba kangoku usisi unabantwana ababini umama wakhe usaphila which is a blessing to ye ukuthi umuntu omdala usakhona uThixo usamgcinile kodwa yena umncwabe saphila akanandaba naloko ukuthi umama washona kwayeka akana ingane ushiya ingane na 4 months emakhaya ngexesha esuka ngoku ingane seyina 1 year full enye ina 3 years icaba ushiye inabo 2 years 8 months which is bad guys so into esoyenza njengamanje ngoba uyasho my brother uthi kwayena kasamfuni kwala ekhaya so mama wakhe uthi masimthathe esambeni naye emakhaya ezokwazi ukuthi eyenzele abantwana ama-birth certificate xa engabe sowalahla because ngendlela okhohlakale ngayo ndisho ukuthi wawashisa nokwashisa lawo ama-birth certificate so into esoyenza manje soshaya imoto simbhekise le Mpumalanga simbuyisele la usuke khona umuntu omdala ezokwazi ukuthi exole naye esuke kakuhle in peace even if mayengayenzela abantwana nje amakhadi wegrant nabe bashiya nogogo ugogo uzobakhulisa thina simane simncedisa ngoba sekamdala usisi sekazibona ngathi umdala yena uzoqhubeka yenze lento yakhe yokufebezela le sayidina singene thina sihlangene lapha mangabe unenkinga wena mbukeli lapha emakhaya ungalibali ukuthi sibhalele on josephescop.co.za ungalibali nokuthi sifollow ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke indawo ungalibali ke mbukeli ukuthi ucofe usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Joseph Pascoe ngiyanithanda nonke lapha emakhaya and I see you guys on the next episode. Tasha